Manang, sifuna ukulungisa nathi isifonyo la. Greetings, greetings South Africa. Welcome back to Lockdown News. Back. Umsebenzi wami. Speaking is uNhlonipho Mthembu and lana siphethe uthina yazi uphisana nje ngama mask esikoleni ekuthiwa iPhesheya Primary School and manje nje ngifuna ukwazi ukuthi baba lama mask la uwathathaphi uyawathunga noma khona umuntu okuphayo ngoba nje yazi uyingelosi ephiwe uYesu upha nje ingane ama mask ukuze ibe safe. Uyabona lena bros ngifuna umzansi wonke the great South Africa iyazi ukuthi wena umuntu omuhle kanjani lana emphakathini. Kunankinga phela bros icamera sihamba nayo endlini yabo leyo nto leyo sisema scones etafuleni Ama scones yeah kube ne-taste bros. Ngizwile phela mina ukuthi upha nje ingane ama mask lapha esikoleni and nje umuntu right. Ne-taste phela dingeke Dr. Jesu ikheke bros. Ngikuphi South Africa yonke wena uzongifuna ama cake. South Africa ingenzelani bros. Ngoba mina ngiyiphandela mina bros yabona. Mama mask. Hayibo. Wait, kwenzakala. Le mask le. Imask. Thatha. Eyami mask. Akuyona Kwenzakala. manje Let's check i-corona. i-check i-corona ongcheck bafo ongcheck ikhona iyavela Simnyama. hayi kunayo back to normal face shayisipani sami face Fumster. Hey. Fumster wenzeni ubaloyo. Yazana. Hey, man, lo ufuna la. Ufuna lo. Phela ngizwile kuthiwa lapha ePhesheya ngiyayibongela. Ngizwile kuthiwa ePhesheya uphisana nje ngama mask. Sana ama mask. enginayo naye ngishima. ugogo wakhe kanayo Mask lo. Yabona. Lahleka ama mask lapha. Yenza kanjani yenza? Ukamera. imask enjami yathatha uba imask enjami Tshotshwa ama mask yini wena lethi lahleka ama mask basube supplier. Isikebengu yini lahleka ama mask maso wena. buyisa zonke supplier. ifonyo zethu siyacela ama mask lahleka ama mask lapha esikoleni nakhuzane bani hayi manje thina sebesibuka njengegebengu manje besibuka njengegebengu sitotha ama mask lahleka ama mask wena supply isigebengu lona Xolisa. isigebengu lona South Africa. isigebengu lona South Africa. Ngicela nemveze. Ngiyambona ade ufuna ukudla ama cake neti suka phela. Nangu uthini? Negama lakhe aliphelele. Yena ayifana lento aromas lento le akusiyo phela nginasekhaya lapha okay qhubeka phela mfethu ufuna ukuvela ngicela ufonele amaphoyisa bafethu so ilungisa manje. isigebengu no tshotshwa ama mask mfundzi manje tshotshwa ama mask supply ngawo okay Mbale. fona bale uya una airtime Mbale. Ayikho ethana. uzofonela njani amaphoyisa ungena airtime yaja sabed ayikho indaba supplier yase AR deep Mbale. Hey. South Africa. Igama lami uNhlonipho Mthembu. This is Lockdown News.